ngislim. Samuthi ngislim. Ubuza something. Ubuza something. Lo bhuti uhola 8,000 Nkosi yami. Uthatha 6,000 tonke yami abuse. Uthi athenga ukudla akufiti. Wena isiso sakho size sisusa. Azikwasha ama-kidneys. Kwenza njani? Mengizobala ngeviki. So wena wayuzishadisile angishadisanga uye ethi ngizohlala naye. At least uyela kini ke yazi ukuthi la bekunuka kanjani. Zama ungihela, zama yabo. No. Wait, uthi uyathina izinja zami. Ifishi izibonile no, awungeke. Angikhomesisa umyeni. Ngicela ungivumele labantu. Yokusiza. Siza umyeni man. Awunani la. Yabona wena njani? Khosi, mina emsebenzini ngisebenza kanzima. And ngiyazama nokuthi ngenza ama-overtime ukuthi imali ibe phezulu. Kodwa Khosi, futhi Khosi, ukhumbule unomntwana Khosi ongaso owami. Azokusiza unihlangane. Nihlangane. Uhlangane nabani ukuthi wena sobona abosisi. Sona abosisi wena. Nabosisi wena ngabazi. Amazing expert. Usifaka uwona ngaphosa. Usifaka uwona ngaphosa. It could be case. How? Ubuthubi. Uphi. Uzomenzani uhlula? Yes! Kuthi mase ungazipho. Mina ngibulala. Mina ngibulala uzokhona ubona. Vuka la endlini. Mengicala ngivuka la endlini. Ngimenzele lokudla. Kumele ngiwashe leso sikhathini. Kumele ngimklinele. Kumele ngimdlulele umbheke. Kumele ngenze yonke le. Ngikini ijariti. Ngicela ukubuza something. Sengiyakuthoma uwe. Angisafocus nasemsebenzini. Angisafocus. Lokho ngicabangana nawe Khosi. Ukuthi mengibuya emsebenzini ngizohlangana nenkinga khonile ukuthi bongangithandi bothanda imali yami. Ngicela ukuhamba uzobala. Uhamba nathi Angeke ngoba uyahamba uyakini. Awuyindawo. Uyakini Khosi. Ngithi namhlanje uyakini Khosi. Uyakini. Bona ngithatha